Mndeni wakithi eSouth Africa sesiphinde sabuya sisibani media. Kuseyena uBongo kaMkhize. Bafowethu siyi-South Africa bafowethu ngicela niyazi nani. Sivale kabuhlungu unyaka from ey'koleni. Besiney'nkinga for iy'ngane zibulawa ukudla, zigula zibuye esibhedlela. Zavalwa iy'kole, kuthe sekuvalwe iy'kole kwayingozi zomgwaqo bafowethu. Angithini nalo nyaka 2025 iy'ngozi zomgwaqo bafowethu, angazi ukuthi ngingeneni ngempela eSouth Africa kodwa ngokubona kwami ngibona kuyimimoya le edinga ukuthi amakhola ngabe ayahlangana manje. Kungabi ukuthi inkonzo yami ubani bani kukhulekwe. Siyisibani media-ke asikho lapho bengidlula nje nami. Bafowethu ngibhalelwe lo umzola. Ngibhalelwe lo mzo unenkinga bafowethu. Lento yokuthi uma ungasebenzi kini umdala ungathathwa notice. Kodwa bafowethu angeke ngigeqe amagula. Ngizosanda ukuthi umzo simcele akasichazele kabanzi lenkulumo yakhe ngoba bafowethu yona inzima futhi ibhlungu kwabayiphilayo. Canzi khona mhlambe bozothi mesilela le story mhlambe bagcina sebephuma nenyembezi. Ngoba bafowethu ibhlungu lento, ibhlungu ngempela, ibhlungu. Ibhlungu. Sacela ukulanda umzo akasicacisele before singene ngaphakathi sizwe kusisi wakhe lo okuyena ngathi unenkinga naye. Mndeni wakithi sengimlandile umzo. Safuna ukuza isitori sakhe njengoba kade sibhalele ecela usizo kwisibani media. Mzo mfowethu mina ngubonga kaMkhize Sibongo. Ngisuka ngaphansi kwesibani media. Ngithi mfowethu ake ngizwe isitori sakho ukuthi sihamba kanjani. Noma mina ngisifundile angifuna abantu bezwe ngami, ngifuna bezwe ngawe. Butbonga kunjani? Butbonga ngike ngabhala impela la ngibhalela usibani media nginenkinga la. Uma nginenkinga la ngihlala nosisi ekhaya. Njengoba nginosisi ekhaya imina omdala. Kepha-ke ngokuthi uyazi na ukuthi namathuba omsebenzi awekho kahle, angisebenzi. Njengoba ngingasebenzi kukhona nokuthi uthatheke noma kanjani. Njengoba ubona nje khathazekile akumnandi. Ngimdala impela ekhaya kodwa akukhombisi ebantwini engiphila nabo ekhaya ukuthi imina umuntu omdala. Ngithatheka kancane ngale ndlela eyisimanga. Mana-ke bafo akukhombisi kanjani ukuthi uwena omdala ekhaya ngoba phela kuyazi ukuthi wena omdala cansi izinto zobudala wena uma uzimele njenganomuntu omdala mhlambe ukufa uzenze. Kunezinto ezithize bhuti wami engingathola ukuthi uma ngathi nami uma sengichazela nawe njengomuntu wesilisa ubone ukuthi ngempela akumnandi. Njengama duties omuntu wesilisa omdala ekhaya. La ekhaya nginkosana. Inkosana ekhaya iyona umuntu futhi ngabe kuthiwa ngisho impepho yena umuntu oyishisayo. Nginabashana la ekhaya. Kodwa njengoba ngingasebenzi ngiye ngithi noma ngihleli ngizibukela nje ibhola. Kungene noma umshana. Nabo Popeye lapha oKhokhomelo. Iyona into ebukayo le. Nabo sisi mabengena endlini kudonsa iremote khona ngibuka iTV mina ngibukela ibhola. Kudonsa iremote nanka amandiya lawa afika lawa kuthiwa Nayana. Iyona into esibuka la no Van Dav lawa ngazi lamagama lawa. And kunzima kumina. Ngeke ngikwazi ukusho lutho because labantu vele ibona abantu abangizamayo nami anginalutho. Manje mfowethu lokhu bakwenza abakuceli kuwena bafike nje ubuka ibhola lakho lapha mhlambe usupport iPirates noma iKaizer usabuka iKaizer yakho lapha mhlambe iyadliwa mhlambe iyawina baqhamuka ubona batshenge iTV ngale ukuthi mhlambe baceda hayi bhuti sicela ukubuka lokho. Ngisho bengaqhamuka kuqeda ngene igoli le team engiyisupporta ngithi ngifuna ukujabula ngeke ngisakwazi ukujabula ngoba iremote izoba sesandleni bayashintsha. Angilutho kahle mina angilutho. Ngisithombe nje kubona. Ayikho into abangi-addressa ngayo uma kuthiwa kunento efanele yenzeke. Ngibona ngezinto sezenziwe. Ngisithombe mina. Shuthi thina ke bafo lapha nje wasoya kusisi wakho. Wena ucela ukuthi bakunikeze indawo yakho. Yebo. Nami ake ngibe umuntu nami ekhaya omdala, umfana omdala. Angisho ukuthi ngifuna ukubaphatha, kodwa ngicela bakhumbule nje ukuthi imini umuntu ekufuze ngabe kuthiwa ezinye izinto bayangi-addressa ngazo. Njenganomuntu omdala. Yebo. Ngoba ngisho bangaba nemali basebenze kahle kodwa nje ngelinye ilanga bodinga noma igama lami, izwi lami kuphela eliyokwazi ukuthi nalo livule kwezinye izinto. Bangaphatheka kanjani uma becabanga ukwenza noma imicimbi kanje thola ukuthi angisabi khona egcekeni. Nokho kunjalo ke vele impepho bayayishisela ngikhona mina ekhaya. Impepho bayazishisela impepho abantu besifazane mina ekhaya ngiba isithombe. Njengoba ngikutshela bhuti wami kubuhlungu angazi ngenze njani.
Kodwa ke ngoba bakhona ngiyafisa engazi ukuthi besingangena ngaphakathi ke angazi ukuthi mhlambe niyothi niflathela mhlambe isisombululo sobe sesikhona yini angazi kodwa ngiyafisa ke ningisize ngoba akumnandi ngisho endaweni sengiphinduka inhlekisa ngisithombe mina ngwanakho mina angivuki ndawo naloko uma ngikuthola ngiyakuthola nje ngihlanganise ngibeke phezulu kwaloko naloko madoda kunzima imali kumakoti nayo bafuna noma mhlambe uma wengane noma kanjani angikwazi ukuba nomakoti uma kusaka nje kwasekhaya uzoyaphi umakoti khona phela uma wengane wabakhona wahamba uma wengane ubefika kodwa la lekhaya befika impela inkinga bahlangane nonina nje ngini mina nalomuntu wami and futhi uyazi ukuthi ikunazi izinkulumo zokuthi abakwazi ukuthi bangondla mina bondle nangu umuntu wami la nengane yami futhi ngcono kona vela ngafiki ngiyaphuma ngihambe sibonane entabeni ngoba phela nginekuba ngikwazi ukungena khona mndeni wakithi eSouth Africa sibhlungu isitori samzo sibhlungu bafowethu bafowethu nathi niyabona ukuthi amathuba emisebenzi ayabheda kangakanani bafowethu asibanikeze abafowethu ithuba lokuthi baphante ngendlela abaphanta ngayo noma nathi sibabooste ukuthi bakwazi bafinyelele ekutheni bakwazi nabo babeka isimwe etafuleni angathi wona masuphumelele ngoba nakho omncane bozozibona ukuthi ekhaya sekuwena ufa uphatha bafowethu sibhlungu isitori samzo sibhlungu bafowethu ngendlela isimangaliso so bafowethu ngicela ningasali singene ngaphakathi ke siyoza ukuthi ngempela lokho kusho umzo kuyiqiniso ngoba ngenzeka ukuthi mhlawumbe nomzo ukhuluma amanga mhlawumbe yena ongabaphathi kahle osisibakhe bagcina sebenza lento abayenza kuyena ngiyacela bafowethu asihambeni songena ngaphakathi kuze sizwe isitori sihamba kanjani ngiyabonga mndeni wakithi eSouth Africa njalo ngimcela ngicane silandele singene ngaphakathi ngakubo kwamzo kuze sizwe iqiniso noma into ayikhulumayo eyamanga kodwa bafowethu engizosanda ukunitshela kona amanga achaziwe azwala ngcono kuneqiniso elingachazwanga ingakho ngithe ngicela singene ngaphakathi ukuze sizwe ukuthi uhamba kanjani lokho kusho umzo uyikona noma kwamanga ngizosanda ukubingelela mama nosisi ngubonga mina igama kwaMkhize ngisuka kwisibani media ngicelwe umzo ukuthi ucela ngizomkhulumela lekhaya kodwa ke ngeke ngithanda ukuthi kuchaze mina istory ngicela ukuthi kube uyena ozochaza istory asho ukuthi inkinga ikuphi yena mina ngichazelile mina sengifuna ukuzwa amasayidini ukuthi ithini kodwa ngizoqala kuyena ngizwe istory ngizobe nina seniphendula lapho lo bazobe sekushilo mfowethu mfowethu sacela uchaze nje ngichazela nje kade sike emotweni mfowethu ma nawe sesi ubhutbonga lo ubhutbonga uze la ekhaya ngoba uxhumane nami kunodaba bengifisa ukuthi sike sililungise uma lingalunga la njengoba nawe mawazi ukuthi angisebenzi umuntu osebenza la ekhaya nangu sisi kunenkinga engake ngayiphumisa la ekhaya into engibhekana nayo phakathi kosisi nabashana ngizoqala nje kanje njengoba obhuti ngeke ngabachazela la ekhaya nginenkinga yokuthi njengoba ngimdala la ekhaya ngiyinkosana kodwa indawo yami la ekhaya nginike angisho ukuthi angibe ubaba la ekhaya kodwa indawo yami njengobhuti omdala la ekhaya nginike kuphinde kuzoba ukuthi uma uthi uyabuka impepho la ekhaya mina ngithinti ithintwa ayibona osisi la abazi ingane zakho kukhona ungasho lutho esikhundleni sokuthi le nto yenziwe yimina mina ngizibona ngile emuva ngoba nakho mina angisebenzi kuba nezinkulumo namagama aziswana la ekhaya ngoba nakho mina angisebenzi uma wengane yami akakwazi ngisho ukufika la ekhaya ngenxa yokuthiwani kwaba negama lokuthi akwazi ukuthi ngondliwa mina kondliwe nengane yini angisebenzi phela mina ukuthi uma ngingasebenzi ngayikhethela noma kanjani angazi ngoba ngiyahamba ngiyuzama imisebenzi kube ukuthi kwayona ayibi khona imisebenzi naleyo mali kokunye ngiba nayo ngeke ifezekise zonke izinto ezala ekhaya nami ngizinezinto ekufanele ngizenze njengoba khona nengane nje elela ikhona kufuze ukuthi ngizame ukufihla phela ukuthi mina nginendaba nayo noma njoba nina ningenandaba ke shuthi na ngeke futhi ngize kunina ngizoshaya indesheni la kunina ngicela ukuthi ngihambise leyo fanele ngibone mina kodwa la ekhaya kunamagama khona
nangu sisa ngasho uyangilama nje kodwa ngasho ukuthi lento engisho iqiniso njengoba ke ngibizile ke naba senibona ubuxhakaxhaka bamakhamera hayi ngoba nakho ngifuna udumo kodwa nginento engihluphayo engifisa ukuthi ilunge la ekhaya angisho ukuthi la ekhaya ngizoba ubhongoza la ekhaya kodwa ngicela nje ukuthi sike silungiseni engikufisayo ukuthi la ekhaya kube nokuthula nokuhloniphana nothando ke sithandaneni kungabi namagama okubukelana phansi ngiyacela nje wanginabo ubhuti ngicelile nje ukuthi baze la bazongilalelisa mhlawumbe bayothi beflathela sobe sikhona isisombululo angazi Mawami lamagama abhlungu angazi noma mama lokho kusho umzo wena mhlawumbe unolwazi lwakho noma awukwazi angazi acela ukuzwa kuwena ke ma before ngizwe indodakazini. Yebo ngane yami ngiyezwa kodwa ukuthi ngiyathuka nje ukuthi sesingalandelwa abantu abahamba nawo usiphathela amakhamera sibuwe izolo yonke kodwa lento ibingeke ilungiseke sisodwa mzo kunokuthi ulandele abantu bezoshutha la kanje kodwa mase sekukaningi ma sekukaningi ngizama lento ukuthi la ekhaya sikwazi ukuthi silungise noma ngithe ake kuhlalwe phansi kuyafika kube nokuthula makusahlalwa phansi kunyukwe ngami egcineni kugcine singabanga khona isisombululo ingakho nami ngithathe leli xathi nami kubhlungu kumina kumnandi ngisho ukulala ebusuku angisakwazi ngihlale ngicabanga mangivuka nanka amagama ngiyalala nanka amagama yini mina la ekhaya ngiphakela ukudla ngingakwazi ukuyiphakela abantu bekwazi ukuyiphakela yini mina kufanele ngiphakelwe mina ngifika ukudla sekuphakile yini ngiyamosha ngona kungasebenzi kufanele ngikalelwe mina nami ayimnandi lonto kumina kubhlungu nangimina Sacela ukubuza ke futhi ngiphinde kwena ma. Umzo kwakhuluma ngendaba yempepho. Kuyiqiniso lokuthi ngabe ishiso osisi balekhaya engebhadi ke futhi angathi ngifica usisi oyedwa ngoba ngathi ubala ngani abathathu ngani bangakosisi. Hayi mina ngikaze ngikubone lokho mzo kade kwenziwani kushiswa lo mpepho mhlawumbe ungangichazela angisakhumbuli uyabona ma sitshela nangu sisi umshana uke wangaphila uma engaphilile umshana ngizotshelwa ngoba nakho mina sekuyongenwa lapha endlini yabantu abadala seni decide yonke into le mina sengizokwaziswa njengomuntu wangaphandle shuthi mina la ekhaya wangaphandle mina la ekhaya anginikwe indawo yami ngizokwaziswa ngoba nakho sekwenziwa lokho kungani ningangitsheli ukuthi bhuti noma mntana nayi ingane kadadweni inenkinga kanje sesicela ukuthi ke sizame ukuthi ke sihambe siyokhanyisa impepho la ngilandeleke nami lokho kushoyo ma kungabi sekuthi manje sengihamba ngemuva mina wena usuhamba nezingane zakho ngaphambili. Hayi ngiyakuzwa mzo ngane yami lapha ngoba isuke kuyinto encane kuyingane esuke igula mina ngisibona isidingo sokuthi sikubikele singakubikela uma ukuthi mhlambe khona umcimbi esisuke sizowenza wenako ngashisa impepho lapho ngokugula kwengane mama ngicela ukukumisa nje. Yebo wena omdala lekhaya. Yebo Wena ikhanda lomuzi ngoba ubaba ngathi akasekho. Yebo Ngicanthi nasemandulo mama mina ngiyaqala ukuzwa ukuthi abantu besifazane abashisa impepho ekhona umuntu wesilisa futhi sekhulile kuyena oshisa impepho ekhaya. Yebo Kushuthi ngamanye amazwi mama angazi noma wena yini mhlambe uhlukanisa lezi zingane ngendlela wena owenza ngayo. hayi cha ngane yami ngihlukanisa ingane shuthi kwaba yiphutha ngane yami siyaxolisa lapho. Sisiwami ngizobuyela kuwena umzo ukhaya ngokuthi la uyathi noma ibuka ibhola nifike nina nivula amandiya aniceli nokucela nivula lento enifuna ukuyivula ngalesikhathi nivula opopayi nabashana bakhe ngani noma lokho kuyiqiniso noma manga. Ngiyakubingelela lapho Bongane kona osekukhulumekile ngiyakuzwa kepha ke lokho akushoyo ubhuti kona kuyiqiniso andike awukho umuzi nomuzi ongavele ahleze inakekela umuntu esemdala esemngaka umzola ekhaya siyamzama ngamatoho simzame la kutholakala khona ikhala zemsebenzi noma esebenzile ayikho into esiyibona yayenzayo la ekhaya akathengisha isinkwa lesi ngoba noma esithengile leso sinkwa ingane zethu lezo vela ayitshela ukuthi azihambeze kuba babazo uzofuna imali yesinkwa yena ngeke uzondlane nazo thina ke somondla kanjani yena ehlula ukuthi athengile ingane zethu isinkwa okwe TV i-TV DS akekho umuzi DS engakhokhela i-DS iyakhokhelwa
noma enawo amasenti masintshela ukuthi sonke phela i-DS asiyikhokhele vele asitshela ukuthi yena i-TV uyibuka mahhala so-ke ngeke singayivumeli-ke zethu iy'ngane ukuthi zibuke i-DS ngoba phela i-DS ikhokhelwa yithina ngey'mali zey'ngane lezi zeqolo. Mzowethu, usisi wami nangekhaya uthi amatoho uma kwenzile wathola imali abazi ukuthi uyenzani. And ne-research yami engayenza before ngifike ekhaya ngoba khona abantu engingakhuluma nabo umakhelwane. Bathi njenga nosofa bengekho lekhaya hleli la ehlalweni edaningi. Wena wafika udakiwe wabulala lo sofa. Ngazi noma lokho kuyiqiniso noma manga yini. Hayi bhuti. Ngeke. Hayi ngeke. Ngiyala bhuti. Ngiyala ngeke bhuti ngeke. Ikuphi kwala emzola? Ngokosofa noma ukuthi imali wena abakwazi ukuyenzani ekhaya. Imali bhuti ngiyayithatha ngihambise kulomntwana abangafuni ezela ekhaya. Kugcwele ingane zabo la ekhaya. Ukuthi okwamanje ihambile ziyodlala. Ingane yami ayizi la ekhaya. Ngithatha kuleyo mali ke ngihambise mina. No mzo. Bazoyibona kanjani imali? Ngizofike kuba uma wengane wazi imali nabo bazi imali futhi. Yini kungcono uma ngangibuzi yena ke yedwa ke eceleni. Bese kube uyena ohlebela ke nazi ingane zakhe. No mina mzo ngokubona kwami abafuni ukwazi imali yakho. Nawe fika as umuntu ongasebenzi. Ufike ulengisile oplastic uyasho kukhona abashana lekhaya. Abashana ingane zakho ngoba azikakhokhelwe makubo. Ingane zakho lezo. Ngisho ngathiwa ziyagana lezingane. Leyo mali yoba iza kuwena ezinhloko yekhaya njengoba umuntu omdala lekhaya. Musu kubiza lezingane ezengathi ingane zangaphandle ngizona zalekhaya. Ingane zakho lezi mzo. Okosofa ke bona uthini ngapha? Hayi okwasofa bhuti akwazi ukuthi nani mekuthiwa usofa bayafa. Sengababulala bonke. Bakosofa banjani la? Ayikho lona. Into eyenzakalayo la. Kube khona ishiphi la ekhaya. Kwenziwa amaphathi la. Ngithule ngihlale ngivalele ngilendlu mina bhuti kala ngaphandle engihlala kuyona ngihlala la endlini enkulu. Nginendlu la ngaphandle. La kuye kwenziwa amaphathi la. Ekhona uma kuhlalwe la kushawa 12 ebusuku. Athula thini noma? Angazi uma wabo usuke ehleli na. Ngihlalela ngale mina. Mama. Yebo. Iseshipini lekhaya. Ayikhuluma iphutha ngiyazi mina leyo nto. Sisi wami. Namangalo ayikho yonke lento ayishoyo umuntu ophuzayo la ekhaya uyena and njengoba ngempela usho bhuti usofa bekho la sasibathengile osofa nosisi bami la wababulala osofa kuthi makufikele engane yakhe igijime kubonke osofa le kumakhambe ezethu ingane ayithethisa saziphume zambe zema kubo kwazo le ndlela yakhe nje ayishoyo ukuthi uma wengane yakhe asimfundi la ekhaya mefikile la ngisho ngathiwa insuku zeqolo sifike angaphethe plastic azodla izona imali yalezi ingane simle sina sithengele ezethu ingane ngamaqolazo kusifide yakhe ingane elayo singaliboni nobabayo singamboni ukuthi meholile wenzani ngeke sondla indoda endala kanje nentshebe ayiphume yona ihambe yosebenza sina ngesondlane nayo isondlane ezingane zethu Ngakho ubona uthatheka kancane ngane yami. Tshelani ke baba bengenzeni bangifaka emsebenzini. Batsheleni ngisukume ngihambe ngihamba ngiyofesa mina. Kuyafana ngoba bangakufaka ngeke uzusilokhoza usondle nathi la ekhaya uzohamba uyonika uma wengane yakho loyo. Hayi boma usukhohliwe yini ukuthi usisomdala la uthandeka wala ekhaya wamthatha ubaba enganathandeka wamfaka emsebenzini umzo asange sibone lutho and sitshelile ubaba enganakathandeka ukuthi imalini eholwa ngenyanga sasingaboni ngisho isenti kumzo phela into agaba ngayo nje la ekhaya vela sitshele ngalo ma wengane yakhe vela sitshele ngengane nathi sinezethu ingane kodwa sikhohli asikwazela bona kuyagwazwa lapha kakuzogwaza kanjani kuyagwazwa lapha nokusibari usibari naye unabantu lapha abasebenza nabo kuyagwaza manje kufanele senze njani ngoba usibari sihlala naye Koma mimi ngichaza sishaye lokho sikushayayo ngizibuye ngithathe lelo sente elisele ngiyalihambisa nami ngani mfaka ngenze njani ufuna ulethe phela nasekhaya kuzala usibari ma ukuthi lento ayipheleke shuthi ekade ayenza ngoba shuthi njengoba yenza kumina iyenziwa nawo kwabanye ingakho namhlanje ke manje sengithwele ijoka la ekhaya ngingasaziwa hayi ukuthi awusaziwa uyaziwa nawe ufuna uhambe uyosebenza njengabantu bonke wenze kahle ekhaya njengabantu bonke hayi uthi uyasebenza ngingabona kanti uyasebenza wena la ekhaya uzokondliwa ubani omdala kangaka kodwa nakhona ke ma ngisho ngathiwa ke ematohweni noma emsebenzini kuyagwaza bekufanele asichazele la ekhaya ukuthi njengoba ngithola umsebenzi ke kwenzeka kanje ukuze nathi sibone ukuthi kuphi la singamlekelela khona ashasha siqede ke phela loso sikweletu sokugwaza aqhubeke nomsebenzi enze izidingo za la ekhaya ngaba sofa sinabo la ekhaya ngabe yonke into ihamba kahle la ekhaya manje ke phela uyena bhuti omdala la into yaziyo nje uqhamisa ukuthi imidala la ekhaya ngani yona ayenzayo ayikho into ayenzayo kodwa nje uyalazisela ukuthi ubhuti omdala wenzani ubhuti omdala phela iba mdala nakhona nemsebenzi yakhe ibe mdala ungafani nengane encane yebo mawami ngicela sibizele wona umzo akusikhona ukuqula noma mhlawumbe ukwenze njani uthe ucela asizele ekhaya likhuluma naye ufuna nikukhulume
nibumbane as umndeni owodwa. Nokunye futhi mama ngabona imizi yakhilela ngaphandle imihle. Kuyitezi. Yebo. Mhlawumbe ngathi uma ufika lapha kulowa muzi ubone ukuthi inkinga zakwakho zingcono kunalezi zalapha. Yebo. Mina engizothanda ukuthi sikwenze sisibani meeting. Ngifuna siphume lekhaya. Ikhona isolution. Ngifuna siphume lekhaya isolution ikhona. Futhi impela Nawe ungaziphathi as ukuthi kuhlala ekhanda ukuthi ubhuti omdala. Azi ukuthi osesibakho laba uma wakho lo. Ubudala bakho awukho mdala ngaphezu kwama wakho. Ukuthi baba wakho akasekho uyinkosane right. Kodwa akusho ukuthi wena ubaba lekhaya sofa ushaye ugibele phezulu izindlu ushaya amaphiko. Mhloniphe uma wakho lo wakuzala. Mhloniphe osesibakho lapho. Izingane zabo izingane zakho. Nawe sisiwami ingane zami zoyingane zakho ungababandlululi. Nokunye angingathi ukuthi mekufika uma wengane yakhe la. Sefaka xoshwe yena ngoba nakho umzwa akasebenzi. Bambani bafowethu lekubanjwa khona nibambisana ezumndeni. Nginibona umndeni omncane ngwancanthi bawuthusi sabangekho. Yebo. Nalabashana bawuthu. Yebo. Nomndeni omncane bafowethu. Ufa uthandane. Nibe isibonelo komakhelwane. Ngiyacela mhlambe lamashiphe ekuthiwa ayenza lekhaya. Ngicela aphele ma wena inhloka lekhaya. Yebo. Ngicela amashiphe enza lekhaya ma aphele. Kwangathi ubaba lekhaya ngeke azakuthande le khona lo ukwenza lekhaya. Yebo. Ngiyazicelela ma wami. Ngiyazicelela before nje ukuthi sihambe. Ngicela ngifuna ukuzwa kumzo ukuthi mhlambe yena le nkulumo esisikhulumile mhlambe uyayamkela noma akayamkeli. Kodwa angikholwa ukuthi ngeke azamukele ngoba uyena osicelile ukuthi asize lekhaya ufuna isolution. Kodwa wami ngizo. ngiyezwa. Khulunyiwe. Kodwa ngiyafisa ukuthi ke naye uma akabe kumzali angahlukanisi. Kuthi uma kukhona okwrong asibize sihlalise phansi. Singaze sigcine sesikwebhana uMichael. Ningane zendawo. Yebo. Sizehlise sithandaneni kube nokuthula nalaka. Ngithi mangikhona ngikuvezayo kulalela. Uma kukhona abakuvezayo nami ngibalalela. Kuze ngelinye ilanga singahlekwa abantu la ekhaya bese kuthiwa ubona nje indoda yahamba la ekhaya sekanje nje. Nalo mfana wakhona osele uyinto nje engeyilutho. Baningi kwakuthiwa ngidla nani into ekuthiwa ingqokoza ngithuli ngibuka nje ngithi mina sengavale ngidle lento yombulalizwe kangaka. Ngcono kona ngivale ngiyivalele ngale ndlela. Ngihlala la ekhaya mina ngibukela ibhola kwashintsha wonke ama-channel. Nawo ke manje kushintsha konke vele kubuke unayana laba lamandiya lawa afika. Naba noKokomeloni laba abashana vele ngingasazi. Kodwa ke enkulumweni esikhulunyiwe nginako ukulapheka ngaphakathi. Ngibonge nokufika kwenu nihambe naze nafika. Ngiyakubonga lo. Engazi ukuthi beningathi maniflathela ngempela usuke la kuthina ngaphakathi. Konke bekukhuluma. Sike siflasheni impilo ikibe right. Sibumbaneni kuleli khaya kube nothando nokuthula. Yona nje into engicela. Seswami ngizoqala kwena before ngiye kumama. Wena uthini ngenkulumo esesikhulumile nento kade isho ubhoti. Hayi kona okusekukhulumekile ngiyakuzwa nathi futhi iphutha siyalibona iphutha esilenzile. Kodwa ke bengicela ke nami ezubhuti wami kuyena onibizele la ukuthi sizokhulumisana. Ngicela ukuthi kushintsho silibone kuyena kuqala. Ukuthi ke asisho ukuthi imali yakhe ayitholile lo matoha wenzayo akayivezele thina ayinike thina usisibakhe cha. Lokho nje okuncane ukunika uma uzosihlebela ukuthi hayi na ubhuti wenu ukhiphile ukuthi nathi sijabulela ukuthi siyasizana la ekhaya akekho odla amandla omunye umuntu. Ngoba phela sonke sabandawonye ezuba bengasekho la ekhaya kufanele silekelele uma. Ngeke lokho esiphila ngemali yakhe empesheni nawe unezidingo zakhe nasemasontweni unemali ayikhokhayo. Yena ubhuti nje akehlise ekuphuzeni menemali sibone nje ubhuti naye ngena noplastic noma engena ne10 kg kukhulu kona lokho ayobe kwenzile. Ngoba ke asisho ukuthi uma wengane akangamnika imali. Wonke uma wengane uyayidinga imali. Kodwa ke angabe sethatha yonke imali ayinika uma wengane akhohle ukuthi phela la ekhaya uyahla. Ukudla kuyabiza bobhuti ey'tolo akekho ongazi ukuthi ukudla kuyabiza. Nombani ifuneka alekelele lapho engalekelela khona. Yonke into iyoba right masabambisana nje. Yonke into izoqhubeka siqhubeke nempilo sibe right. Alithole nayo indawo yakhe nathi sizozama ukukhuluma nezingane zethu ukuthi umalume wenu lo omdala mhlonipheni. Maybe ku TV niye koKhukhumeloni nonayani lapha.
bamnika indawo yakhe njengoba efuna indawo yakhe. Kodwa-ke nayo indawo-ke bhuti iyasetshenzelwa. Akushintshe yena-ke ukuze nathi sobona ukuthi njengobhuti omdala la ekhaya indlela nayi la ihamba khona. Ngiyabonga. Mama Sesiphethe amazwi akho okugcina nje mama. Yebo, nami ngiyabonga ngani zami ukuthi unilethile la ekhaya kuzokhulunywa lolu daba oluyinkinga. Ngiyanithembisa ukuthi ukuflathela kwenu ngizozama nami ukulungisa njengomzali, kungabi khona ingane engizosayida nayo. Ngizoziphatha kahle nje zonke ngokulingana. Nalaba bamantombazane nezingane zabo ngizobakhuza ukuthi bangaphinde bamthathe kancane ubhuti wabo. Kodwa naye ubhuti wabo-ke kufuna azame-ke asithole amatoho metholile naye aveze isinkwa ekhaya abeke etafuleni ukuze akwazi ukuhlonipheka, ngoba uthola ukuthi akahlonipheki nje ingoba akasebenzi, mesebenzile akalithi lutho ekhaya. Ukuze ahlonipheke naye kufuna abe right, aqonde ekhaya. Ngiyabonga mama wami. Mndeni wakithi eSouth Africa. Ngiyajabula ngoba sithola isolution. Kodwa ngizocela ukuthi ngibone ngihage noma baxhawulane. Ngibone ukuthi ngempela bawumndeni owodwa. Isolution sesiyitholile. Kodwa ngaphambi kwalokho mndeni wakithi eSouth Africa. Lokho okwenzakala ekhaya abafowethu. Nalapho kini kuyenzeka. Ungalindi ukuthi uzubize isibani media. Hlala phansi nomndeni wakho. So ngasibiza ke mase uhlulekile ukuthi hayi asize sokusolvela inkinga yakho. Ibhlungu bafowethu lento ukuthi umdala ekhaya ungahlonipheki. Ibhlungu angazi ngayichaza ngithini. Kodwa ngiyabonga ukuthi bafike bangihlonipha nabo futhi bakhombisa ukuthi ikhaya leli mhlambe bese kushoda lapha nalapha ya ngoba inhloko yekhaya ingasekho. So nendlela esikhuluma ngayo nabo bayakhombisa ukuthi hayi abantu abaphilayo futhi bazolakha lekhaya liqhubekele phambili. Noma uba bengasekho ngesivele isikhala sokuthi ubaba akasekho. Bafowethu ngiyabonga kakhulu. Mzo ukuze ngibone ukuthi ngempela uyamxolela usisi wakho noma wakho. Kukuwena ukuthi thatha ihagi noma uyaxolisa noma uyaqhawulisa ngesandla. Ukuze ngibone ngempela ukuthi mfowethu uyaselamukela uxolo labo nawe futhi lento abayishoyo kuwena uzoyenza. Ngiyacela bhuti wami. Kodwa mekusuka ngaphakathi enhlizweni yakho. Hayi anginankinga. Ngiyaxolisa nje. Kube nokuthula la ekhaya nothando ngempela. Ma, Yebo ngani yami. ngeke kuphinde kwenzeke lokuthi ubone sekukhona ukuxhakaxhaka la ekhaya. Hayi nami ngiyakuxolela ngani yami. Ngiyakuthembisa kuzoba right manje. Ngiyabonga. Mzo mfowethu. Hayi. Sebenza. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami. Into oyenzile nabanye ngathi bangayenza. Uziphathe kahle mfowethu. Utshwala abiyisi indawo. Kunezidumbu kunalokho. Awunqenza ufike lekhaya ubulele wonke umuntu udakile. Ngakusasa usakwazi konke lokho. Kodwa indlela owenze ngayo ngiyabonga bhuti wami. Mndeni wakithi eSouth Africa. Ngicela nisubscribe, ni like ukuze sikwazi ukuthi nangenye ilanga mesenza umsebenzi ufike kalula kuwena. Ngiyabonga abafowethu ukusupporta isupport yenu. Mawunenkinga nathi. Nawe unenkinga lapho lo ukhona. Ungadini. Ngicela ukuthi lento uzibhalele. Isibani media usi-emailele sofika noma yinini. Nasebusuku sisebenza 24 hours bafowethu. Ngiyacela. Ngiyabonga.